eshaya umuntu omnyama? Njengoba sifa kangaka, njengoba siney'nsizi kangaka, njengoba sihlupheka kangaka, yini esishayayo? Into yesibili eshaya umuntu omnyama umsamo wakhe. Umsamo wakho uNkulunkulu wakho. Umsamo wakho uphethe iy'nhlanhla zakho. Umsamo wakho uphethe iziqalekiso zakho. Umsamo wakho uphethe iy'busiso zakho. Umsamo wakho uphethe ukuphila kwakho. Umsamo wakho uphethe nokufa kwakho futhi. Umsamo wakho uphethe yonke into ngawo. Now, ake ngichaze ukuthi yini umsamo. Ngichaze futhi ukuthi uhamba kanjani umsamo. Number 1, umsamo uqala la abomuzalwa nje emhlabeni. Into yokuqala kumele ukuthi uphile ngayo ilento ethi umthetho othi hlonipha uyihlo nonyoko. Uqala lapho umsamo wakho. Hlonipha uyihlo nonyoko. Uyihlo nonyoko uNkulunkulu wakho. Bese kuyahamba uyakhula bese kuthiwa yazisa uyihlo nonyoko. Ukwazisa sekuthe ukuba advanced. Ukwazisa umuntu into angayifuni awuyenzi ngisho ngathiwa akekho eduze kwakho. Kodwa uma umhlonipha umuntu into angayifuni wenzela le kude. Kodwa uma usumazisa umuntu ngisho ngathiwa usegoli. Methe ubaba wakho akayifuni into ukuthi awuyenzi. Methe uma wakho akayifuni into ukuthi awuyenzi ngisho ngathiwa usegoli uphesheya. So the same goes ngisho ngathiwa ubaba wakho noma wakho abasaphili emhlabeni into ababengayifuni awuyenzi ngoba uyabazisa. So umsamo uqala lapho ekutheni uhloniphe uyihlo nonyoko. Uyihlo nonyoko ba uNkulunkulu kuwe. Now umsamo wakheka kanjani? Umsamo wakheka ngokuthi kube khona abazali bakho sebedlulile emhlabeni. Kuzoba khona abazali babo, abazali babazali ba abantu bakini abangasekho. Umsamo wakho ke loyo ophethe yonke into ngawo. Now into esishayayo thina sashawa ukuthi sadungwa imqondo abacindezeli. Bathini? Bathi wena uyakwazi ukuthandaza uNkulunkulu ongabona. Sabe sesiyayiyeka imsamo yethu. Sayiyekelela kanti sesikelela ukuphila kwethu. Sesilethe ukufa kithi. Wona awuhlangani noNkulunkulu ongabona futhi wena awunawo amandla okuthandaza uNkulunkulu ongabona. Ngoba uNkulunkulu ongabona akusiyena uNkulunkulu wakho, unguNkulunkulu wokhokho bakho. Ngizokwenza example. Ake ngenze example kulaba abakholelwa eBhayibhelini. Ngesikhathi uNkulunkulu eziveza kuMose wathi nginguNkulunkulu kaAbrahama, nginguNkulunkulu kaIsaya, nginguNkulunkulu kaIsrayeli. Yazi wayesho okhokho bakhe uMose abangasaphili emhlabeni. uNkulunkulu ongabona uNkulunkulu wokhokho bakho, hayi wena. Wena uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Wathi uMose sebona ukuthi hayibo uNkulunkulu wokhokho bami lo waguqa phansi ngamadolo ayemboza ubuso. Kuphinde futhi eBhayibhelini kuvele uNkulunkulu ekhuluma noAbraham wathi uzokuya koyise bakho usumdala. Akazange azasho ukuthi uzoza kumina. Akazange azasho ukuthi uzoza kumina. Ngakho uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Manje ke thina sidukusekile la satshela ukuthi hawu wena uzokwazi ukuthandaza uNkulunkulu ongabona, uyakwazi ukuxhuma, awukwazi. If wena ufuna ukuxhumana noNkulunkulu ongabona, umthandazo wakho uzofika kuyena udluliswa abazali bakho. Udluliswa okhokho bakho. Mebethanda okhokho bakho bawublock umthandazo kungayi lapho. Lento ifana nokuthi uzothi wena uzohlonipha umfundisi kodwa uhlelo ukuhlonipha indoda yakho. Le phethe yonke into ngawo. Lento ifana nokuthi wena uzohlonipha esontweni kodwa uhlelo ukuhlonipha umzali wakho. Ayinto engekho leyo. Into efile. So iyashaya lento ngoba manje umsamo uphethe yonke into ngoba ngisho umthakatha ukuthakatha ngomsamo wakho ngoba uyazi ukuthi uthole uNkulunkulu wakho. Ngisho abantu mebekufuna sesizwile abantu abaningi beconfessa lathi mengifuna ukubulela umuntu mina ngihamba ngiyomcela, meyinkinga lo muntu ngihamba ngiyomcela kubantu bakubo. So ukungayinaki imsamo yethu kuyashaya. Inakwa kanjani na umsamo? Yabona bafethu
okhokho bethu bonke abantu abaphila nemhlabeni kwi-bloodline yethu, abanye benza izinto eziphambene noNkulunkulu. Manje mase bele kwelizayo bebethi baNkulunkulu abakwazi ngoba bavinjwa imisebenzi yabo abayenza emhlabeni. Abanye babephatha imithi mase bengale bathi baNkulunkulu kuthiwa ngokwazi ukuza kumina ungcolo nje. Mase bethi bayabheka balinde ukuthi nibalungise ngoba phela kumele balungiswe emhlabeni la bona khona. Kumele bayafanya nabantu ababoshiwe. Uma uboshiwe awukwazi ukwenza lutho, udependela kumuntu ongaphandle ukuthi akulungisele. So le misebenzi yabo iyabavimba ukuthi bayiNkulunkulu wabo. Uthola ukuthi manje ukuthi babephatha imithi sebezobuya beze kulabo abaphilayo emhlabeni bazombatha bona. Nithi niyabheka la ekhaya kukhona umunye ophatha imithi. Bekuthiwa kuyabhekwa ukhokho wakhe wayephatha imithi naye. Abadlule emhlabeni bezondana bengazwani. Uthola ukuthi kunokuthi nibalungisa nibanaki bese bayabuya bazombatha nini niphile emhlabeni nani niphinde niqhubeke nenzondo nani nizondana. Yabo? Uthola ukuthi abanye babethakatha babephatha izikhwama konke lokho beningakulungisa kuzobuya kuzombatha nini emhlabeni. So indaba yomsamo if kukuthi awunaki uyakushaya. And akumele ukuthi ukwazi ukuthi umsamo abantu bakini abangasekho. If abantu bakini ubanaka, ubageza, ubaphuca konke okubi, baba yithonga, ababi idlozi. Idlozi nethonga into embile engafani. Idlozi lisuke lingageziwe, lisuke linganakiwe. Ngisho selifika kunye lifika ngedlozana. Alincane ukuthi likuthathe likufake phansi kwemoto. Alincane ukuthi lilethe ukuhlupheka. Alincane ukuthi lishaye ingane zakho. Alincane ukuthi lenze konke okuba ngasukucabanga. Kodwa ithonga bese lifika kone lifika kahle. Likhuluma kahle na ngobani ligezekile. Linakiwe. So asinakeni imusamo yethu bantu bakithi ngoba iyashaya. If kuukuthi kuthiwa abantu abamnyama bayinaka emisamo yabo, asikho isizwe, ayikho into engasicindezela ezabantu abamnyama. Asikho futhi isizwe esingabusa phezulu kwabantu abamnyama. That's why nabacindezeli babone ukuthi asibaphambanise labantu nemisamo yabo. Bakholwa uNkulunkulu ongabona abangamazi. uNkulunkulu ongabona uNkulunkulu wokhokho bakho abangasekho le emhlabeni. Nawe uma usudlula emhlabeni oyokwazi ukuthi umbone, kodwa kwamanje wena uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Siyabonga.